bless and honor you. So shall we just start that? Hallelujah. Hallelujah. Man, come and put it to this because at one point where like niggas were like president, yes. Siyathandwa ukuthi khona abantu our best. Sinikeza lokho kudumo nesibongo. Sishaye manje ngizande ukuthi asibekele bathanda ukufundisa makubani komose kanye nomama. Siyathanda ukusikhulise kwelihle igama leNkosi Jesu Kristu. Sibonga uNkulunkulu kakhulu manje ukuthi nisabele uMinkosi impemezi ibizela lomsebenzi okuphumela ngaphandle lolu mphefumulo ushukela uJesu yena yedwa iNkosi. Amen. Manyeze uJesu okhululayo sibisayo uphilisayo ubusisayo. Amen. Owenza konke. Siyabonga kakhulu Thomas nathi we are so much blessed ukuthi sibe khona kule movement sibone iNkosi ikhulisa. Enkulu njengoba imphefumulo ezembusweni iNkosi isebenzise wena Lord neveli enkulu ntulele ntabeni ngayiveli Lord enkulu kakhulu ubona iNkosi iyenzukusa uba yithuluzi lokhu bekhona abantu abangena embusweni that they be alone inkulu kakhulu abantu bazi ukuthi enkulu babe baningi bazi ukuthi kube nomuntu oyedwa nje ehlala noKristu ngenxa yakho wena ithulele Lord bathanda amen khona ekhaya so koma sekuyiphela siyazi ukuthi this is sacrifice ulalela kude kwenza into kaNkulunkulu so it takes a lot of energy time isikhathi nemali kudle okuningi cabanga ukuthi kuzokwenzeka kanjani sasa kathi lokho nje kukodwa siyabonga ithi iBhayibheli nazo ukusebenza kwenu akulonize Nkosi. Somebody say amen. Amen. Abekele all the servants of the Most High incego zenkosi zonke ngizibingelele bathaka umama nobaba 540 ministry yonke banabahlobo Nkosi. Amen. Sabona apostles siyabingelela ukukhabathe siyabingelela nonke bakumreka all the servants of the Most High God bathaka second temptation of kubiza amagama andizophela mfowethu ngicela ukuthi ubise zonke izinto zikaNkulunkulu noma bonke bathaka abafundisi bonke benibingelele obaba nomama intombi leyinsizwa sabonani egameni leNkosi. Amen. Amen. Ufake igama likaJesu phakathi koqambo wenze njani ufake igama likaJesu ovuma sabonani egameni likaJesu. Amen. Amen. Yazama kodwa besabe ukuthi sabonani egameni likaJesu. For Jesus. Somebody say hallelujah. My wife, Why is it umuntu othile ofunela kuphela dress?
kufana nokuthi nje umuntu lo umkhokhela kumekisha fana namanje seshafana nomuntu okhokhe ikoneni yabo ukobathini awunamobe lo osezokhokha lo bani so nawe babe ngabantu basebengathanda basebengabukelwa futhi ke bebethathwa ngalesa sikhathi njengabantu abangalungile yebo nabo bebenasizenzo ethile ezenza abangalungi ngoba bebenza ngenkohliso kwi-corruption ikhona kodwa phakathi kwezinye sezinto bezenza babajabulelwa kulapho sifunda khona ukuthi bekhokha intela bethathwa njengabantu abadla amandla abantu abathi beqeda umsebenzi bonani-ke masise kwi-conference ukuthi umlando wakhona ukuthi abathengisi bazabanathambeni umbuso wawungamelwe umbuso waka-Israyeli ngaso sikhathi wawungamelwe umbuso wamaRoma so yonke into bebeyenza u-Israyeli ungasizakali ngakho bebeqoqa intela besebenze laba bese umnotho nentela yonke nento engenza iswe phakathi bebengayitholi ithathwa iswe embusweni wamaRoma yingakho-ke bebengathanda kakhulu abathengisi lithi iBhayibheli nangu uJesu uJesu mayifika lithi iBhayibheli kwasondela kuye kwasondela kuye abathengisi senzakile ukuchaza abathengisi ngezinto Samaritan kusondela abantu kuye abamhlophe yebo haleluya kwasondela kuye abathi okokuqala ngqa bebona lapho nabasabana bebona umuntu osemagunyeni osemandleni esondeza eduze kwakhe abantu abangathengisi bengoqala abantu abathi bekhona benamandla ukuthi bavela abathengisi wavala unyaka baqhamuka umuntu omthengisi wavala nabo lo abanyama nabo so bekunabantu ababengamuntu ukuthandazana bekunabantu ababengamukelwa kwase lithi iBhayibheli kanye abathengisi bese bekunenye igroup ebakhona bese kuthiwa lezoni yebo awu asizihlambe sebezimethanje ngenxa sekuyini yafuna basithi lona sekwazisa wasekusondela kuye bonke abathengisi bezoni inyama nabana bana yebo abantu abangathandeki kana ngone ividiyo lapho isenda bebhale ithi bathi naba baba abekhuleka kwekhaya khonaba nayi imoto noma naba laba baka Eskom anakhona bekole khona bebe acting enamanje naba baka Eskom abala ukubonisa umuntu ukuthi sikhulu babla bona omunye ke nafu bayakhamba bathi sizokwenza amathi sizochecka isigulu isingahle wavele wasithela kalo wakhamba wamemeza lo akazitheni wakhamba omunye nebhova lenje alibonile ukuthi abanye abazalwa bafisha nawo makhamba eSkom
kwezinye indawo uvala umnyango mhlawumbe angisho uvubeni uyakhala mhlawumbe nakhona ungathi u-expo uyangena door to door khona abantu athi babeqhamuka kuthiwa maninike basebelana ama-message kuthiwa vala tshela ningane ukuthi angikho khona abathengisi bekuluhlobo njalo labantu abantu bengathandeki seyiyamanambana ngenxa yokusebenza bebewenza somebody say amen. Let's go to Mabesa Jesu uJesu wabamke bese kwazenza uPhilip thawenza test nobani nezolo kosa abathengisi menze iBhayibheli nezolo ekhathaza kanje uPhilip akuchazi ukuthi sobona into esona babesenza akuchaziwa nathi sona inhloboni twanda amathengisi kodwa kwathiwa nezolo kuthiwa nje nezolo kushuthi lapha kuJesu kwasondela lokhu hlobo lwesolo kushuthi uJesu khethwakhe akanandaba ukuthi isono sakho yini manje wasondela kuye kodwa khona lokhu hlobo lwesolo elibaya izoni engiyelekile izoni engathandwa lilibheke basondela kuye Now just go Father, just know. Mustn't speak again. You are welcome. And number two, this soul.
naso zakwathu Jesu you are welcome. Amen. Shuthi kwi-crowd kaJesu akuyisona. Endaweni kaJesu wahlala wahlala isoni. Konke kuzomemezela khaya wahlala isoni na wahlala umthengisi ka wahlala uJesu. Ngiyaphinda futhi uJesu umthengisi ka isoni ka uJesu mathenda. Utamemeza ukuthi abantu isoni ngoba njengoba tuyisona nje kusho ukuthi ukhona isono ayikade simbambile isono mhla sehlala uJesu sehlala isono sehlala uThenisi isono azwede kodinalo lokuphela ingabe yaphela namhlanje ngoba there is no way ukuthi uJesu angakhona sikhula isono ngezwe isono ngoba singabe kuselelo singabe uJesu izoni nazo zezwa ukuba zimuso. Amen. Amen. Sezenjani mathandekayo? Sathelekele umuntu la nje. Ngishawuthi uyayikhondema manje ukuthi ayina isoni 9 hlala phansi ulanele izwi. Uyazi nendlela ojabulenzi yona. Ukuthi uphume nomuntu wazi kahle ukuthi awukho right. Abantu abaningi isono abantu abadayisi bayithethe inkonzo abantu asebenje. Kanti sizokutshela nabe khona sizokutshela nabe wosuchayo sondela uzozwa ithumele ngeshumela wozuzozwa sizofika kuJesu anamandla uAbraham noMosi Jesu asifuna abantu enxa uthi isona akujaji haleluya enxa uthi isona abenze khona ukuqhubeka kuyisona uyazi ukuthi uma usondele wenza isono esiwehlulayo sizophelela ilapha. Amen. Amen. I'm sorry if I said number 2. Soft, my brother. Yes. I'm sorry number 2. Yes, 2. Yeah, I'm good. Abafarisi nababhali. Wow! Ikalmani lisabasuka. Yey. Amen. So hali ikalmani zabasuka. Yeah. Mafarisi nababhali. Ngizabona ukuthi ngenze iBhayibheli lula lokho. Makho mfarisi nobhali washo ikalmani zabasuka. Yes. Kuzwala. Abasuka. Bathi base bekhona bethi wow ayiyabona tsasuka kusondela uJesu izehluleki kusondela izolo kusondela abafana abithi kusondela abathengisi. Amen. Futhi kuzinkinga esixazulula. Yeah. Amen. Listen. Kuzinkinga izixazulula. Ethi iBhayibheli labasuthi. Bakhona. Bakhona soyimozwe. lo muntu wamukela izoni adle nazo wayesema Complain. Kusho abafanisi. Yeah. Abantu abethu abadluma let's free self-righteousness. Abantu abafuthi balunge kakhulu. Abasali sebekhona basebadlulisa phambili. File comment yabo. Lithi iBhayibheli badila mabebona izolo afonisi. Ngoba ngicabanga nami. Yabona lo Jesu esimlethela. Sizoletha uJesu ihlabelisa. Uzonyana abasebekhona ukuthi lethi ufuka khona ufuka. Uyofuka ukuthi
Just like a touch of power. Amen.
ehlane Yes. aye kwelahlekileyo aze ayithole na Yes. athi eseyitholile ayithathe ethokoza esefike ekhaya ameme abahlobo namakhelwane athi kubo thokozani nami ngokuba ngiyitholile indlu yami ebilahlekile. Come. Verse 7. Come. Ngithi kini kanjalo kuyakuba khona ukuthokoza ezulwini ngesoni sinye esiphendukayo kunabalungileyo abangamashumi ayisishiyagalolunye nesishiyagalolunye abangasweli ukuphenduka. Uverse 8 uthi noma ngumupho wesifazane othelezimvu onezinhlamvu zesiliva eziyishumi uma elahlekelwa uhlavu lwabalungu angokheli isibani ashanelile afunisise azalithola. Lalela mana uverse number 11 uthi wayesethi umuntu othile wayenamadodana amabili encane yawo yesifithi kuyise baba ngibike isabelo sefa lami esiqondene nami wawahlukanisela ibala kwathi emva kwezinsuku ezingeningi indodana encane yayisibutha konke yamuka yayezule kude yachitha konke yachitha khona imfuyo yayo ihamba ngokonakala. Lalela sibambele uJesu wayeqala umfanekiso ukhuluma ngento engazisayibiza ukuthiwa i-crisis. Yeah. Last food ekhona lapho sengithi ngiyasabalala sesithandaza. Last food ekhona sifuna uJesu esenza umfanekiso wezinto ezikude. Yeah. And la sizwa isigamelo nesehlakalo sokulahleka. Yeah. Into ekhombakala njalo kwesibaba sokuqala bona uthi iBhayibheli izinto zo100 eyodwa iyalahleka. Verse 8 kunama coin of silver noma ke inhlamvu zesiliva zu10 kulahleka wani. Verse 11 sizwa manje kulahleka indodana. Phezulu kulahlekile phansi endawo walahleka walahleka isiliva ezansi lapha kulahleka indodana. Futhi nje yonke esifundayo uyalahleka. Futhi chapter number 15 ukulahleka. Aqabuka kulahlekile kuyaphuma kulahlekile umhlaba. Lesiliva kuyaphuma kulahleka nje indodana. Futhi nje into ababhekene nayo iyalahleka. uJesu la kwathathandaza. Ujesu la addressing a crisis yokulahleka. Uthi imvu ayikho 200 izimvu kodwa yodwa abantu baba abotha kwamele wanene. And babotha day one ibhukini lahlekile. Usethi uJesu ukuphukile. Ongathi beyibalela izimvu zakhe kodwa khona la. Athi manje discount leyodwa ayikho. Uthi angashiye lezo 299 ehlala. Aphume ayofuna imvu eyodwa. Manje kuthi manje uzasithanda. Into uJesu afuna ukuyiveza uadressa lekhulumela. Uthi laba bantu ebabiza ezweni. Laba bantu ebabiza abathengisi. Ebabona bengafanele bengasondela kimi. Mina ngiyayazi ivelu yabo. uJesu ukhathalisa ngifuna ukuthi sikahle uJesu ukhathalisa laba bantu abakhondenayo ababiza bezoni nabantu abafanele ukudla noJesu uJesu ukuthi nihlupha ukuthi ninanazi izelu yalabantu ingakho uwenza isibonelo ngento esenhlizweni yakhe laba bantu bebengabantu abafama
isono sakhe belentwana lona ngiyazi ukuthi ubani lo ngiyayazi ivelu yakhe ingakho ebelinese uma ngibona isono simtshontsha ngoba ngiyayazi ivelu yakhe njengoba sesafukele nje uJesu uyayazi ivelu yakho. Amen. Namhlanje wena uyinkinga ngusweka sana. Yeah. Sekushakazama. Yeah. Uyinkinga ngusweka sana. Msata bekhamba ushisa isikhathi. Yeah. Mawukhamba ushisa ugwaqo hamba lapha. Amen. Kade bechaza ugwaqo lapha namhlanje. Mawukhamba lapha ushisa isikhathi hamba ngomuntu layini. Kodwa lalela aqalanga. Amen. Uke wafuneka nawo abayisona. Yeah. Usathane bebuka intuthukho. Athi bekwafuna lokho la intuthukho yakho. Athi bekwafuna lokuphelile mama. Beke wasindiswa lokuphelile mama. Beke wakhuluma lokuphelile mama. Uthanalela usathane uyayazi imvelo yakho. Uyakho uJesu. Naye futhi uyayiqaphela konke imvelo yakho. Uthi nalela lo ngoba nahlekile. Kuthi imvelo yakhe ilingana neyethu. What if the master control zero Yeah. master control so mama khona undala ukuthi siyabizona ukuthi ngibona izolo ngathi ngibona ngale kwazi Yes. ngibona iveli Yeah. ngiyazi master control Amen. master control hey master control Yeah. master control vele zoshilo Amen. what Jesus why says that he example la wakhuluma ngekhono Amen. ukhuluma ngesimo khona ukade uma ukhuluma ngesimo ukhuluma ngento ekuthela ngetrend Amen. ayikuthi phoze abantu bezokwenza ayibuya kanti uma ekhuluma ngesimo ukhuluma ngegugu ngengcebo uthi lo mama ayomamukela ulahlekelwa ikhono yonke unathela Amen. yona le khoyo ingathanga nje uthi ilahleka nje usethi iBhayibheli angeke athathe isibani I want to the emotion. Thank you. Angeke athathe isibani akhanyise yini emenza angakhulumi Yeah. u-understanda isisindo nemveli yekhona lalela akuthi wayona ikhoyo zibona iningi uyazi ukuthi uma kweyodwa ulahlekile futhi yini esiwayeze emvumeni basiyona si-understand iveli Yeah. lokuthi masingathola intombazane yodwa evulile Yeah. batholakala insizwa eyi-one Amen. si-understand iveli imvumeni izobheka phansi komuntu oyi-one Hallelujah. ukuthi angahleli bazolwana ukuthi ukuphendwa komuntu oyedwa ushethile Yeah. thwala mama uthatha isibani akhanyise njengoba namhlanje nathi asisile lelithi lethe isibani Yes. isibani siyizwi kaNkulunkulu Yes. ukuthi uDavide mekhuluma uthi izwi lakho isibane enyaweni zakho kodwa thulele bana bami Amen. kuba uthi iBhayibheli uthatha isibani akhanyise kusho ukuthi uma kumnyama kungakhanyanga Amen. ikhoyi ingalahleka ukunalahleka uma ngakhanyiswa ngoba ukunyama komthelela okuthela amakhoyi zalahleka manje mali ngeke izwi thulele ngeshwele wena nje awufuna usathane awusathane namandla phela kwakho no siletha into namandla izokhanyisa izwi kaNkulunkulu phela kwakho yabantu bashobayana nje sizoyikhanyisa impilo yakho ekusathane kwithabo. There's one thing that I know devil usathane akanawo amandla okuhlala next upon la kukhanya khona
umnyama. Hayi swati ngitshela umnyama. Umnyama. Usutshela lapha lapho ngibapha bathe inkosi akayikhanda. Ngoba wenzile umnyama manje kuJesu. Nawo sifike uJesu uyathanda. Nawo sifike uyathanda. Lalela mama wasifike uyathanda. Lalela lokho mama bayikhanyisa, ukhanyisa la kulahlele khona nomhlaba. Futhi enye yemiyenzi umhlaba ungatholakala. Usukela qathalele endaweni yomnyama eyibona. Into enza ungatholakala umhlaba usukela wena endaweni yomnyama. Amen. Nobumnyama yazi bethembele. Amen. Bethembe umnyama. Ukuthi ngeke umhlaba utholakala. Phinde ithi umnyama yazi uthembele. Uthembe umnyama. Ukuthi umhlaba ngeke utholakala. Ngoba nokuthanda kanjani uthola umnyama utholakala. Kodwa namhlanje kumakhona khona mfana. Alezindlu yazi silethe izwi kaNkulunkulu zokhanya. Endaweni yomnyama. Labana mfowethu uzoba uwena zokukhanya ngamathuba. Ngoba namhlanje uyakhanya. Silethe izwi kaNkulunkulu elikhanyisayo. Ukubhalayo izwi lahlaba inhliziyo yami. Lakubonisa uwethuka wami. Ayikhuphula isono sami. Lalela izwi lakhanyisayo. Amen. Umisi sekhanyisile. Uyadlula ekutsheleni abantu. Amen. Ukuthi uronga. Amen. Uyibone wena. Yeah. Yeah. Uyibone wena. Ujoba kushumayela nje ibhizi liyakhanyisa. Ukutshela ngibona ukwenza nje bangibhizi kumayela. Ujoba kushumayela nje ibhizi liyakhanyisa. Yeah. Namiso nje. Kade nendawo etafeni. Awungabazi ukudla noJesu. Kanti uJesu ubaba ukwazi ukudla lezihlukene efana nawe. Abase ngitshela ngani umuntu. Nekusaluka ukuthi. Izwi likhanyisa ukwazi ukuyibona. Ake kushumayela kwendawo enkulu insizwe. Yakukade baba. Atempile ngiphila. Amen. Not no one says, I can't hear this. I don't believe it's but no one says, I'm not food. Or I'm going to chase me. Also, we now let them pay to know what's I don't even feel so time. I don't believe that before. Amen. Everyone know the colorful hands. Yeah. Let them believe that before. So, what happens again, man, like, they can't say Jesus. Amen. I said, well, let me Yeah. Amen. Yeah. Yay. Amen. Lili bana uthatha isibani wakhanyisa kusafumela wasikuthanda zakho. Uthatha isibani osisi wakhanyisa. Lili bana athina usufete. Lili wathatha isibani wakhanyisa. Wayesethatha umshana. Yo. Amen. Yeah. Lili wathatha umshana. Washabelisisa eqina uhlanga lahleka. Amen. Siyabona ivela lohlanga lahleka. Amen. Kodwa namenza lana kakhulu. Yeah. Balikhetha nje lahleka uhlanga uthatha isibani wakhanyisa. Amen. Isibani ngapha ushada. Yeah. Yabo njobe shadela into sikhetha mama. Njobe shadela ushadela zonke izinto engazihluhlaza. Amen. Kodwa ngithule yazi. Ngicabanga ukuthi ngiyasho
sizikhanyisa ngapha sibesishalela. Onke amadimoni abaphelele abafihlwe yakho. Onke amadimoni abaphelele baphendule. Namhlanje sesihlale siphendula umshalelo. All the demons. Onke amandla okunyama baba babeshina bezethumaleka ngakho. Futhi majority inqwaba yabantu abantu abangakholwa kunomoya azithule kunomoya njengoba abantu abafika phela isirious abe namakhosi futhi nawo uzothumela wena ngiyatshela ukuthi mina ngishisikelele ngesithuba ngisiriya phila umuntu othoba sakhothwala nanambeza I can't do it uthi mhla ethapha kwakho shafaza kanawo mhla efesikristo uthelele yedofeni abhemi ikhonta iqedele ngeminithi abeqeda phela layithele umphefumulo wakho uzokuzona mhla uphuma kuwe ushona uzokuzona mhla uphuma kuwe wenze njani abhemi ikhonta iqede anayithele ibhemi iqede anayithele ibhemi iqede abhemi ukwala iqede ukwala iqede kwakhe efesikristo lokuthi mhlangisa liyosona Amen. Yebo. Mani izosayiswa ngamasini siyashalela. Uma nizofika sibaphamukane sibababadimoni sibabebuso ebababani basekhuleni siyashalela. Ukhanyisa nje izofihla ukasa. Anibasiqeda ukhanyisa bese siyashalela. Shaya isiphendleni. Amen. Amen.
Umshumayeli, ake ngicabanga ukuthi iningi abazali bakho ukuze abazali bakho kufanele ukusebenza. I'm just thinking because even just alina zokuthi kuze abantu abazoshumayela. Into abashumayela. Amazwi zakhona mkhulu. Ngaso okokuqala ungathembi kwabantu abashayela. Yes. Ngoba laba abasuka bafike nabantu bazobona indawo. Kodwa isipilo landela lapho ukuthi abantu bathathe offense balinyazo ukuthi into abazoyisho abayi. Yeah. Bazoshanela abashanela. Yabona umama bakhulu umama negala. Ingane shanela. Afirma.
wahamba utshela umhlobo wakhe Amen. wathi khona into ngeke lo mama eziphathe ukuthola ikhona kanti ayinayo wabiza umcimbi wabiza umoya wakhe uzodrayi yakhe Amen. uzomsiza Amen. In a sense, Amen. something of that. Manje sidiscover abantu abasebathayisela letho ya thina sithi khona Amen. hayi kule khona ungakasiphumsho ngale sikhanselo Yeah. emva kwalokho kuthina ukhaya sithatha umshwalense Amen. manje namhlanje ngiyathandaza namhlanje uNkulunkulu kodwa kuzokuza izinto ezinzima Yeah. nazo bantu yini ukuza kwamhlanje Amen. abantu abajoba ngani namhlanje baguduzwe Yeah. abantu abajoba utshwala namhlanje bayakhululwa abantu abajoba drugs namhlanje bayakhululwa abantu abajoba utshwala namhlanje bayakhululwa abantu abajoba amadlozi namhlanje bayakhululwa yonke imali iyakhululwa.
You know every crusade you must know. In my tent, as a tent, one tent. Yes. Sometimes you know who's we are there. We are going to jail for 10 years. Tell us what the Nigerians are taking this name. Customer decisions you have. For 10 years, decision is open. I know what time is. With decision hour, decision moment. Sometimes the time. Who been on that for years? What about must come to an end? Yes. Amen. Oh yes. Hallelujah. How it is so good to touch it is so good. It is so good. God wants to go through Amen. Oh yes. I see so. Lava Mobile Sabbath. Ulumsalona Waninda, but Daniela Wanita food. He cast the other for Christ now. Just food an hour. Oh, we need to post near time to call, or what much call it against to that, not to show the other class. It confused him alone. Of course, was a call or work, or what to He called that as a Bible, she just push and root. Yai partner Rabu, one settings. One of my shining. Just shining up to Zamadafu. Observe your call to call and get to another. What tell us about it? Very simple. We have this way. You don't want to food. This is so good. Who call about them? Who tell us what I want? In course, to make it. Who was the symptoms of the impact? Amen. You know, when you are very of this. Yeah. Very quiet. Very sad. Amen. You have to be taken by you. Now, I don't know in daughter, you have that book in daughter. You have that book in daughter. No matter what is baby at the farm. Jesus. Amen. Take prodigal son. You will have to do Amen. And this Zulu, who just another man, if that is not now, then short, you must super bad in the who's only to say, who's better than that, who's not on the head, cocker, you Kishon, said you shot, but I will call it for it. Hey, yeah. Talk that I want to be said from the walls. And we are free. Yeah. When's the long game? Amen. Amen. I think on year 2000, if I'm not mistaken, she thinks so that on year 2000. See them for selling the way you guys are
Yashumayela. Nangu athi ngiyabuka abantu bangisebenza. Babuka kahle. No-action one. Wakho intombazane oyifuna ukuphakamisa isandla. Ngicela ungalalami, attention. Wakho intombazane ifuna ukuphakamisa isandla. Yabanje umuntu ubabani. Samehlisa isandla. Ngisho iqiniso. Yeah. Mama ayilunga le ntombazane abantu. Athi na ikhona inkosi. Come to Jesus. Phuma phakathi. Yeah. Lo angabe sisanda sambaba sathini. Ngoba waresist. Sathi uyidelay ubiza inkosi. Resist. Ngoba abantu basababa. 1 2 3 angathi bakwazi ukubona kahle lengana ngisambona. Asho lo wamshumayela ukuthi angezi. Ngala sambona. Later on, intombazane lo owabathi isazi ungashona. Wasala umfana. Kanti ngalesikhathi ephakamisa isandla lo inkosi yayithi chance yakho ukugcina. Baba Jesu. Yeah. Because you're not days are now. Baba John can send it to. Sure. Later, years later, waphenduka. Abaphenduka umngcwabeni wakhe, baba iminyaka yakhe sithi. Sithatha lokho sithola kwi confession. Hey, thank you for Vito 2 years later, 3 years later. Yeah. Why am last way? Wathola ithuba. Wabona endlala ngethuba eladlala ukho. Mahambe nje. Uneveli wena come to Jesus. Yes. Mokhona into namhlanje mposo tshalala la. Cela uphume phakathi kwabantu. Ungavasubhana. Uma uthathwa umthelo sokhola ngeke. Yakhetha. Cela usukuza la ukuchaza la. Uza la. Oh Jesus. Yes, this is the day that the Lord has made. Look at it. No, I see many people come to Jesus. Come. God bless you. God bless you. Hallelujah. God bless you. God bless you. God bless you. Let's let us be. Jesus. Hallelujah. God bless you. How much important it is. Who likes it? Tell us, Pastor. Amen.
Jesus. Thank you, Lord. Jesu yaphila.
njengofaka isitembu phezu kwalesizwe lapho sishalazi ufaka isitembu imfiso sokuthi lento esiyenziwe inkosini siyofisha singaphuma lapho sathana wena kathuza nawe kale wekhetha awayisa Yeah. ukunqola uthethe Hallelujah. senze umsakazo sithi Amen. Bantwana bazalwa sangena kanje. Nasize ukuthi sasazi konke